Siphinde sikubingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini subscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Omama be-MK Party bebehlangene edolobheni laseThekwini lapho ebebedingida khona iy'ndaba eziphathelene nabo phela omama be-MK Party. Ekuthe ngasekugcineni sakwazi ukuthi sithole incasiselo ukuthi lo mhlangano ubumayelana nani, esingakwazanga-ke ukuqopha ngalesi sikhathi beyidingida lento, kodwa-ke awubuke lamavidiyo alandelayo. Nazaretha siza kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele nangalesi sikhathi sinikela ukuphila kwethu kuwe, sinikela amasoul, sinikela amabhodi, sinikela amamandi, sinikela konke egameni likaJesu. Baba napha abantu besifazane abawethwele amandla wonke sibaletha kuwe ngalesi sikhathi egameni likaJesu. Wena unenjongo nomuntu wesifazane
wesizwe viva. Viva. Viva Mboweni, viva. Viva Mboweni, viva. Viva Mboweni, viva. Viva MK, viva. Sanibonani. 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 Seleze ngaphambili. Ilembe ubonakele Ndlovu. Ngicela eze ngaphambili. Bese kuthi amajuba angazi uma sefikile sigcina befelwe imoto. Ngicela bangiphakamisele nje basemajuba sebekhona. Abakafiki. Ngisacela nje laba ababili beze ngaphambili. Ngiyanibingelela ngibingelela kakhulu KZN kanye neSouth Africa yonke. Lo khulumayo uSimangele owakwaNdobe odume ngoMandobe. Namhlanje sihlangene la singomama abaqhamuka kuma groups ahlukene. Engithole ukuthi eKZN sinama groups amaningi ahlukene and mina ngokwami bengazi ukuthi sine Women's League, sibe ne Women in Power, okuyi Women in Power engiyaziyo eyaba khona even before Women's League. So into engiyitholile mangihambela amanye ama region ngithola ukuthi kune women in action, kune women movement, kune women collection, kune women 230, kune women dialogue, a lot of amagama akhona for ama women's. And ngimangibuza ngisondela kubona ngibuza ukuthi why ningangeni ku Women's League okutheni lokhu ninamagama ngokuhlukana. Bonke bathola ukuthi ay sinenkinga ngegama elithi league, sinenkinga futhi nangendlela ubuholi bakhona obenza ngalo. Sibone kungcono sivele sihlanganise ngoba kwethu ukusebenzela umkhonto, okwethu ukubona umkhonto uya phambili uthola ne 2/3 majority. Nanku umsebenzi wethu njengomama bomkhonto wesizwe. So kube yilokho ke okungenze namhlanje ngaba nombono wokuthi no ake sihlanganeni singabafazi ngokuhlukana ke sizokwenza lento okuthiwa ubunye, unity, ngoba angeke sikwazi ukusebenza noma ukulwa nempi, especially the system esibhekene nayo eSouth Africa. Uma ngabe siyinhlaka ake sihlanganeni sibe inyanda, ngoba umuntu maye inyanda akaphuleki. Umuntu mangabe ehlanganisile izinkuni zakhe waba inyanda asoze lo nyanda yephuleke. Sifisa kube njalo ke komama bomkhonto wesizwe. Sifisa ukulungisa indaba yegama,
ngoba silithanda uligi. Siyafisa futhi ukuthi sazi i-uniform esiyithandayo kanye futhi nelogo ngoba ilogo okuthiwa irepresent omama njengamanje asiyiboni isifanele njengomama bomkhonto wesizwe. Thina singomama basempini, singomama baphethe isipiye abalwayo. Yilokho engingakusho kumphakathi wase South Africa komama bomZansi Afrika ukuthi into esenze sahlangana namhlanje ukuthi sifuna i-unity, sifuna ukuba negama elizosenza sibe united, nathi sikwazi ukuyihlanganisa nalo ngoba cha uligi abantu baze baba amancozu nje kungenxa kaligi. Ngiyabonga. Ngiyanibingelela nonke ma-MK amahle, ingane zababa uNcamalala, ingane kaMsholozi. Siyabonga ukuthi sibe nosuku oluhle kangaka lokwenza i-unity, amakhosikazi e-MK wonke ehlangene. Sazokukhetha ukuthi senze into enhle ecollective. Sithemba ukuthi ubaba wethu uNcamalala uzojabula ngalesi step esisithathile siyinhlangano zonke eziseceleni zamakhosikazi, women's movement, women in power, nabo bonke nalabo abanye, women in action. Siyabonga bonke lokho esikwenzayo la eKZN besaqala la eThekwini kuzokhula kuye kuwo wonke ama-province, kuye kuma-regions. Le summit izoba nkulu, neGauteng wonke wo-9 ama-province azokwenza same thing esiyenzayo la eKZN. Siyabonga kakhulu makhosikazi, i-unity phambili ne-unity makhosikazi e-MK. Siyabonga kakhulu, asibambane sibe munye siwe makhosikazi omkhonto. Siyabonga, ahlale kunokuthula kube nokubambana. Siyabonga kubaba uNcamalala ngokuthi asilethele umkhonto wesizwe phambili, nobaba uNcamalala phambili nama-structures phambili. Siyabonga, siyabonga kubo bonke Youth League. Siyabonga kubo bonke nabangenile eParliament. Siyabonga amandla awethu. Siyabonga.